Igama kuPastor channel yoflike. Mina ke ngibuya lapha na ke eMpumalanga, the place of the rising sun, ila ngiphuma khona. Kodwa ngizenza kuphi eGoli ngamanje. Abantu abaningi baye bacabanga ukuthi hayi lo muntu lapha eNatal noma kwaZulu Natal eDurban angikho lapho ngaza kwethu. Mina ngwaseMpumalanga. ePetrolief isigodi. Kodwa nguphi eGoli kwandonga ziyaduma njengamanje. Namhlanje sibheka la udaba olukaSebenzelo kaZondi uthi ke uphuphela uqadolo eyicutha uqadolo. Yini uqadolo? Uqadolo ngesingisi kuthiwa iBlackjack. Blackjack thina abanye bathi uqadolo abanye bathi umalenjana. Kanti thina ngakithi kwingakwesa ngakithi isigodi lapha ngasePetrolief emaphandleni akhona besibiza ngokucucuza. Ucucuza. Yabo? Kodwa usho uqadolo, umalenjana noma ucucuza. Ngangaba khona futhi amanye amagama esigodi asebenzayo. Yini ke into uqadolo bawusenza kakhulu abantu ukudambisa mhlawumbe ukukhwehlela, imikhuhlane, imiphimbo ebuhlungu, abantu abaphethwe amakhanda, abantu abaphethwe isifo sohudo, abantu abasuke behlanza isinye noma izinso, abasuke benenkinga yokuvuvuka noma amalungu abuhlungu. Baye bawusenzise uqadolo. Abanye baye bawusebenzise impande noma basenzele amaqabunga ukwabilisa nje bawaphuze njengetiye njenge green tea yabo ukuze lapha abanye futhi kenzeka bathi utholi abesenzise uqadolo bawusebenzisela ukwenza isishibo. Bangapheka ispinashi bese faka amaqabunga blackjack noma pheke mhlawumbe imbuya or ikhabisha afake futhi iBlackjack lapho lamaqabunga ahlaza lawo azenzele isishibo. Thina ngakithi ucucuza noma uqadolo bese uwukha ekhayithi khona ekhayithi siupheke siwenze isishibo sudle nepapa umnandi nawo ungakuchaba. You can try it mawusobona sesehlaza ukhala amaqabunga ahlaza wapheke ufake itswayi ufaka amafutha njengoba upheka imbuya udle nepapa lakho eli soft hayi uphuthu. It's so nice ngaza ukuthi uyisishibo esinempilo bese ukudla ke thina cabe kodwa siphila isifresh sinje. So okunye abanye bawusenseke la futhi mhlawumbe impande noma amaqabunga bewabilise just ukuthi bekwazi ukuchatha bezigxili ngaphakathi. Abantu besifazane bawusenza uqadolo ukubilisa bethathe lamanzi akhona begeza inkomo noma bechathe futhi ukusihlanza isinye sabo sibe mjojo. Abanye baya usebenzisa uqadolo ukudla uthathe lamacabunga washafune ehlaza nje engaphekiwe engabilisiwe washafune nje kakhulukazi uma unesifo ufuna ukusilapha ngabe uyikona lokhwehlela ngabe wona lomphimbo obuhlungu noma amalungu asuke ebuhlungu uyakusebenzisa kanjalo. Kodwa kasibheke la iphupho la uqadolo ukuthi mawuphupho la uqadolo number 1 mangenze uphupho la uqadolo thina sithi upha uluhluma ubona umfino lohlaza umuhle lokho kusho inhlanhla kusho nempumelelo ezofika kuwe ngidala. Kanti number 2 kuyenzeka futhi ngisathi uphupha la uqadolo ube upha uluhluma usewumfino ohlaza lungayisho impilo enhle futhi ende nenhlala kahle kuwena. 3 yenzeka futhi ngisalokhu uqadolo kuba upha ulubi uma usuhlaba usunalamevu usunalamajack amnyama. Lokho sekubi masonjalo usumdala ngoba lokho kusho ukuthi mhlawumbe uma uzoba uhambo lokho luzoba ungahle liphazamiseke ngenxa yeinkinga ezimbalwa ezizovela ezokuhlasela noma ezizodinga ukuthi uqale ngokusixazulula eqala yabona. 4 ungenzeka futhi uthole ngesikhathi uphupha la uqadolo kuba upha ulubuma usunamathele kuwe loqadolo. Lokho kusho izinkathazo usho inkinga ezizodinga ukuthi usixazulule wena ukuze uzokhululeka noma ube nokuthula kuphi empilweni yakho. 5 kuyenzeka kodwa futhi ngiselokhu uqadolo kuba upha ulubi uma ukunamathele kwesinye isikhathi lokhu kuzokhomba ukuthi empilweni wena ugadla into esichitho esizokwenza ukuthi impilo yakho ibe nzima ungakwazi ukuthokozela impilo futhi nabantu bagcine bebaleka kuwe bengafuni ukuhlala nawe bengafuni ukucela isikhathi nawe ngaba empilweni yabantu ababangani noma abantu esimeni sobudlelwane bakho yabo. Number 6 kuyenzeka futhi la uthola ukuthi ngesikhathi uqadolo kuba uphawu oluhleke uma ususa uqadolo lo ususa la kuwe ngoba lokusho ukuthi usukuzosithola isixazululo sezinkinga ezikhumethe noma ke kufanele usukume uxazulule lezi nkinga ezikuphethe yabona.
7 kungabuye kuthi-ke uma uphupha la uqaqolo kuwuphawu esithole ngoluhle uma udla esikhathini esiningi lokhu kusukhomba impilo enhle nende noma ukuthokozela ingcebo nemali osuke uyitholile ngaleso sikhathi yabona asivale ngokuthi kodwa kwesinye isikhathi uma udla lo qaqolo kungaba yiphawu lobu ngoba lungabuye likhombe kwabanye ukukhomba ukuthi lo muntu ugadla ngento eyidliso ngenxa yabantu asuke bemfisela ukubi noma kunabantu ababi abamfisela ukubi abamgadla ngento eyidliso ezokwazi ukuthi lento mhlawumbe igcine simhlupha lo muntu ngokuhamba kwesikhathi ikakhulukazi mawusho locucutho kade ukudla kade unalezi zinto lezi zimnyama lezi ziwuqaqolo omnyama ezile jack emnyama yabo so kubi kakhulu ukuthi lento iyidliso efaka wena ngaphakathi uzohamba ekuhluphe ukubana nanezifo ezokuhlupha wena ngaphakathi siyabonga kakhulu besibhala ini uqaqolo besibeka ini uqaqolo besibeka ini umalenjana besibeka ini ucucuza kolwimi lakithi la ngiphuma khona mina eMpumalanga lapha esigodini sangakithi futhi not the whole Mpumalanga le ngakithi ePiet Retief the part of Piet Retief thina sithini ucucuza siyawudla futhi uyadliwa nokuhle ngenza kwethu isitshulo esishibe sinangekhulu angifuni uqamanga awona go back home naqhema ekhaya uzaphela ekhaya yindlela sabonga bless Kulega